Sanibonani bafethu mina ngukhalesakhe ngokadonda yabona. Wasempangeni mina kwadlangezwa. Isigodini semhlathuza. Ngisendlini senhlanzeke namhlanje nami bakithi ngimenyiwe ukuthi nami ngizoveza ikhono lami njengoba bengazi abantu abaningi ukuthi nami ngikhona kulo mkhakha kamaskandi. Bafowethu ke namhlanje ngihamba nenkabi yami lapha uMjozana sizodlala nje igame ukuthi nisibone nani enikuthandile nisho ukuthi nikuthandile nisakhe la nisakha khona nje bafowethu yilokho nje. Nanokuthi ke album yami izophuma madolo kodwa kunengoma ke ngikhiphayo mina izokhalesakhe isibongo sami. Iyatholakala ke kuzo zonke izitolo ezisemoyeni online. Iyatholakala ingoma yami iyatholakala futhi video yayo leyo ngoma ku YouTube. Uma uyifuna nje uyasearcha uthi isibongo sami by Khalesakhe Donda. Ibe siyavela ke lapha yabuka uyalike uyasubscribe uyadownload konke nje ukubona ukuthi uthanda ukwenza kanjani. Ngiyabonga bafowethu. Nginibingelele nami nonke ngiyanibingelela kwi-page Inhlansi Media. Igama lami nguMjozana kodwa igama langempela nguSibusiso usabelo kamabanga. Ngokudabuka ke ngiwasenquthu. Kodwa njengamanje ke sila empangeni edlangezwa kwaNhlansi Media njengamanje. Malaka nomculo kaMjozana ukhona ku online stores. Ama-album kaMjozana asenawo njengamanje mabili. I-album oqala ithi Ufuqane kanye nalena ke entsha kuyona ke ngathi ya trenda i-album ethi Umdolofia yatholakala online ku YouTube kuma online stores nje wonke ku Play njalo ikhona i-CD kaMjozana. Khalesakhe Donda ezakhe ingoma mfowethu uthetholakala kuphi nemvideo yakho? Mina mfowethu ingoma album esebenza phezu kwayo manje entsha album ka4 le ngoba yokuqala yaphuma ngo2010 yayithi Umthetho, yesibili yaphuma ngo2012 yayithi Uthando Yize, yesithathu yaphuma ngo2016 yayithi Wangidala Baba. Phezu kwalena ka4 manje ka2020 ethi isibongo sami. Njengamanje ke ingoma zami lezi ezindala ezika2016 betholakala ezitolo zakaJets Music nasemoyeni futhi betholakala online stores. Nalezi ke ezinje bafowethu zatholakala futhi kuzo zonke izitolo ezisemoyeni nje umuntu akuguglisha noma ngayiphi indlela athi ukwazi ukuguglisha ngayo ingoma uyayithola Khalesakhe Donda isibongo sami. Ngiyabonga bafowethu. Ngizocela ukuchaza kancane le ngoma lezi edla ukuzakala kanjani. Yebo mfowethu. Okokuqala lapha umsakazi. Kuzoqale ngicabanga ukuqala uMjozana Khalesakhe. Kuzoqale uMjozana. uMjozana ngabantu abaningi yazi bake bambona ethi shwathi lapha kwikumisa. uMjozana bekade wina icompetition kwikumisa kuleving nje edlule. Wahlabana ngo5,000 rand lapho. Ngiyabonga kakhulu kwabangivotela abangabe mhlawumbe bakhona la bangibukayo njengamanje nakwakumisa futhi ngiyabonga kakhulu. Le ngoma ke lengizoyishaya njengamanje ke ingoma ke noma ngesiyo lengawena ngakwakumisa kodwa mina ngiyangithanda ukuthi mangiqophe ingoma ekhuluma ngoMjozana isikhathi esiningi khona abantu bezokwazi ukuthi bengazi ngoba ngumuntu osafufusayo ngakaphumeleli kangako. Ngisafufusa nje so ngiyangicela nje ingoma ke ekhuluma ngegama lami. So kunengoma nje ngizondlalela yona ke njengamanje. Mase ngidlalile ke ingoma ke leyo ke sekuzobe kuza ke uqoqo oludala ke inkunzi nani nayibona inkunzi lento ukuthi hayi senike nayizwa ngisho intambo yakho ukuthi hayi indala le ndoda lena uKhalesakhe uMfowadonda uzobe sinaye sedlala ke enye ingoma ke futhi naye yakhe ngiyacabanga ukuthi abantu bazothokoza kakhulu. Ngizocela nje ukuthi mangabe mhlawumbe ukuthi uyasibuka lapho ukhona ungabuza nanoma ngayimuphi umbuzo onawo sizokwazi ukuthi mase siqedele live video lena sikuphendule. Siyafisa nje ukuthi nisilandeleni kwinkundla zokuxhumana njengoba kune lockdown nje siyatholakala na ku YouTube. Ni subscribe lapho ubheke Inhlansi Media uzowathola ama video la khona uKhalesakhe mhlambe noMjozana ugcina umthola ku Inhlansi Media. Okunye futhi uMjozana kune music video abhizi ngawo njengamanje ezokuphuma nje nanoma nini ngeke uze ufike uJuni noma ngeke iziphele lenyanga lesikuyo uMjozana engenayo imusic video yengoma zakhe ezinye nje. Ngeke ngisho ke njengamanje ukuthi yena kuyingoma kuyiphi ezophuma ku music video kodwa engingakusho ukuthi Inhlansi Media njengoba iqala nje ngishutha kanjena lana izovela imusic kaMjozana. Kanti umculo kaMfowethu Khalesakhe kuInhlansi Media ingoma ethi Sibongo Sami already usukhona. Ngicela nje ukuthi niwubukeni lo mculo loyo umusic video loyo kuInhlansi Media lapha ku YouTube.
ya ahlale phezu kwawo futhi singabe sesibalindise kakhulu abantu. Okay.
lo state con le macune con le che con le gioco da tanto non è che au Siyabonga sami. Ngoba sibukayo. Hayi yashisa manje. hayi siyabonga bafowethu siyathemba ukuthi langelinye ilanga futhi siyophinda sikwenze ngaphezulu kwalokho siyabonga kanjalo Ngeke mfowethu njengoba nje kuphuma isibongo sami nje namhlanje ngoba phela namhlanje isibongo sami esola cela ngisiphe umucu madodana ngisiphe umucu madodana bese ke siyakhululeka isibongo sami hawu isibongo sami Oh, mama wa mina kumtwele sinemtade. Mama ntalunje nisbomusa. Asufe we mama. Oh, mama ntalunje nisbomusa. Asufe we mama mfunu sale sufe. Asufe we mama. Asufe we umtolofia khona lengoma bathi umtolofia ngizocela nje ukuthi ke bashayelele ngoma lenza ngokumusik video kancane nje kodwa ngeke ngishaye kakhulu ngizothi nje qaphu kancane cabanga ukuthi khona la right
Cultura dele, oh a língua dela, oh a cultura dele, oh a língua dela. Saímos, nascemos novela se llama Sarranzu, Salamina. Bona, anu bokani, como está una sabogo, paisanoso, como está una sabogo, paisanoso, a cultura dele, a língua dela. Ya, sanibonani sizwe sakithi. Lelizwe leli komosta unosopovo krudele al onsnasi, greeting you all our nation. Lelizwe elethu and our heritage. Thina singafundile sanibonani. Sanibonani sizwe sakithi sanibingelela nje sanibonani nonke. Hallelujah. Amen.